nabomama abaphekayo. Hey, ngithi mina ngithanda ukubonga lento eniyenzayo yokwenza ipapa eliyelo. Hey, vele kube ngathi nje izishebo zodwa-ke manje. Cha, ngiyabonga kulo December into eniyenzayo le ukuthi nenze ipapa eliyelo. Ubone nje ipapa nje iyelo, awusaboni ukuthi ipapa likhona ngathi ipapa alikho, yabona. Gcina usudla nje ngathi nje iy'shebo zodwa nje, salad odwa nje nalo ipapa lelo. Usulibala ngaphansi kwesaladi ngoba phela siyazi sonke ukuthi ipapa limhlophe. Mase seliyelo sekuyisaladi leyo. Cha, mina ngithi ngiyabonga, qhubeke njalo nilenze lento yenu le ipapa eliyelo, niyibambe nje lapho right, ningayiyeki, ningasayiyeki lento. Siyayithanda lento yepapa eliyelo, siyithanda kakhulu. Ayiqhubeke kodwa niyenze ngoDisemba kuphela ngoba mase seniyenza naphakathi nonyaka izobe siyasibhora-ke lento, siyasixaka. Uyayibona, angibonge.